Iplazi elingasanakiwe uSizwe seNkosi Ngcobo oneminyaka engu-64 nengoduso yakhe uthandazile Khuboni Zondi ingane zabo embili enenyanga izelwe neneminyaka emibili nomfowabo kaThandazile ubone kwakhe Khuboni bagcina ukubonakala kuleli plazi ngenyanga edlule. Ezinye ingane zikaThandazile Khuboni Zondi zahlaba umkhosi ngokunyamalala kwabo zingababoni iphuma esikoleni. Unina Thandazile oneminyaka engu-90 ongasaboni kahle futhi ontekenteke ngempilo uyena kuphela owayesele egcekeni. Izihlobo isola ukuthi bathunjiwe. Kunemoto abantwana ngolesine wafuna baye eBoston. Yaphuma yama ngenhla kwasekhaya. Yasuka yaya ngezansi yadlulisa ivula amafasteli ihamba kancane. Kunemoto ezijike esangweni. Imoto kaNgcobo yagcina ukubonakala ngosuku umndeni wagcina ukubonakala ngawo mhla ka-16 November ibheke ngaseBhulwa. Akubonakali kahle ukuthi kwakunamalunga lomndeni olahlekile njengoba amawinda ayifaka amakhethini ngalolu suku. Mina benginxusa ukuthi nje ke kusukume wonke amaphoyisa angenelele sibathole sesikhalela bephila beshonile ukuthi sazi abenzi bokubi. Akekho sabushiyo ngonyamalala kwalomndeni. Izihlobo ziyaqhubeka nokuthungatha amaphoyisa abatholakalanga ukuze aphawule. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eMpendle.